Baba uNkulunkulu onamandla, ngiyakubonga ngakho konke ongenzela kona Simakade. Ngiyabonga nangaloko osazongenzela kona wena Mesiya olungileyo. Hlala nami ngaso sonke isikhathi, ungipha amandla Nkulunkulu onamandla, ungipha amandla okubekezela Nkulunkulu onamandla. Wena ithemba lami lokuphila Nkulunkulu onamandla. Wena uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu oqotho, uNkulunkulu wokuphila, uNkulunkulu oyimangaliso. Ngiyazi wena Nkulunkulu onamandla ukuthi usuzikhanyisile indlela zami. How come hlale ngizibuza ukuthi how come sebenze kanzima bese ngingaboni outcome, how come hlale.